Ake ngibingeleleke futhi wey'ngane zakwethu. Leli vesi ke leli engilivule manje, ngivule u-Isaiah 43. Ngiqala kuverse 11. Libhekene nalabantu laba abathi uJesu uyinkosi nomsindisi, uyena ozosindisa abantu ezonweni zabo. Incwadi kaPawulu esho njalo ongumRoma. La ngikhuluma ngoNkulunkulu ekhuluma ngomlomo kamprofeti uIsaiah. Yinina ke enizozikhethela ukuthi uma ngabe kuIsaiah ongumRoma, njengoba amaRoma ebole kangaka umhlaba wonke, nomprofeti uIsaiah, ubani okhuluma iqiniso, ubani okhuluma into enengqondo? Isaiah 43 verse 11. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Uyalizwa? Ngaphandle kukaNkulunkulu akekho umsindisi. So lensindiso le abayiclaima ngoJesu yinto engekho, ngoba la kukhuluma uNkulunkulu ngomlomo kamprofeti uIsaiah. Ngale kukhuluma uPawula ngemibhalo ayibhalelwe amaRoma. Uzokhetha ke wena ukuthi yikuphi okuwamanga, yikuphi okuyiqiniso. Ngimemezele, ngisindisile, ngizwisisile, kungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. Yezwa? Lo uNkulunkulu lo oziqwintathu owabezizwe nimlethelwe amaRoma. Uthi uNkulunkulu engakabikho loyo uNkulunkulu loyo. Yena wenzani? Wamemezela, wasindisa, wazwisisa. Yebo, ningofakazi bami, usho uJehova, mina nginguNkulunkulu. Yebo, kwasendulo nginguye, akekho ongophula esandleni sami. Lapho ngisebenza, ngubani ongakuvimbela na? Usho kanje uJehova umhlengi wenu, ongcwele kaIsrayeli, uthi ngenxa yenu ngithumele eBhabhele, ngiyakwehlisa bonke njengababaleki namakhaledi ngemikhumbi yokujabula kwabo. NginguJehova ongcwele wenu, umdali kaIsrayeli, inkosi yenu. Usho kanje uJehova owenza indlela elwandle nomkhondo emanzini anamandla, okhipha izinqola namahashi, impi namandla kuyalala kanye kanye, akusenakuvuka, kucishile, kucinyiwe njengomongo. Nizwileke bafowethu. Ngilokhu ngincengile njalo, ngilokhu ngincengile. Umuntu ukuthi uyangizwa noma kangizwa. Inkosi yomsinibusise. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.